in the wonderful name of Jesus Christ. And I'm your host, Taban S.T. Dlamini. And here we are again. Uzokhumbula kuleya episode yethu yakamuva sasenayo Mama Omile, and we ran out of time and we decided to call her again. And today we are with her. Thank you so much for tuning in, and make sure that you follow us on all our social media platforms and miss not any of our updates. Mama, greetings. Oh, Nkosami, ngiyanibingelela kwelihle igama lomfelo wami uJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, hope niyaphila ni right. Thank you so much. Awufuna ukuguga, ufuna ukuba intombi yayo. Hey, Nkosi yami. Sho ukuthi umusa kaNkulunkulu because imali ejihambile. I think I'm servicing this car in endaweni right. You know, mangabe usavisa uJeep kwa Jeep. La wenziwe khona iservice yami yenziwa kwaNkulunkulu. Not emakhonini. Yes, not emakhonini. I think lokho kungenza kube ngazuthi I'm young. Oh, you look so young and beautiful, and qhubeka nje ngathi ngofundisa nabosisi ukuthi bazimaintain so. Nkosi yami ngiyabonga umusa kaNkulunkulu ngoba kuumusa nakho lokho ngeke uzukuthenga. True. Akuthengisa esitolo. Wow. Siyabonga kakhulu ma. Last time we had a chat now and some of the few things were left out, so today say let's invite you again and cover all the things that were left out. Wamention enye into ngakuvala kabuhlungu usathi uyangena kuyona. But no, it was deep. Umama wamention waveza njengalokhu ngiyale waveza ukuthi ubusemshadweni sakhulumela ngalomo sesikhulumela manje ngalo ngathi wa recent ngithi yeah and ikhumbula ngomshado wakho wa recent engikukhumbulayo nje ngomshado wami ukuthi wawumshado owumuhle kakhulu kuukuthi ke kuba nalento abathi i-wedding celebration bese kuukuthi ke manje sesiyaphila ukuthi sesisobabili manje abasekho manje laba abantu akade bekhona ila izinto esiqala khona kwakukuhle kakhulu sasithandana kumnandi kodwa ekuhambeni kwesikhathi izimo zahamba zashintsha engikukhumbulayo nje ukuthi okubuye mawusangitshela njengomshado wami mawuqala ukuthi kwenzakala umyeni wami sesishadile wabiza ama-parent wami. Okay. Yes, ngoba ekhaya ngangiyi-breadwinner. Even though ngingowesine kodwa ekhaya ngangiyi-breadwinner. Kuyenzeka ke ukuthi ube yi-breadwinner uNkulunkulu akwenze nje kanjalo. Wabiza abazali bami wazobatshela ukuthi nje the umbilical cord must be cut. Ukuthi ke manje yonke into sekumele ngiyenze yala ekhaya isekho imali ezophuma iye kubo abazali bami. I think nje into yokuqala iyangifrustrate kakhulu and benginanomntwana kabhuti wami owashona bhuti wami wadutshulwa washiya umntwana engamazi ena 2 years waphindwa washona noma wakhe na 3 years. So ke waye ku medical aid yami wangisusa kweyakhe medical aid wangisusa kule yami wangifaka kweyakhe wathi umntwana uzomfaka akazange azamfaka umntwana. So nje kwaloku kuba nenkinga kuba nale inkinga ezikhona savumelana nangemasenames ayi2 along the way wathi nje akasayifuni kwafanele ngibuyele home affairs futhi ngiyoshintsha manje ke sibongo ngene isibongweni sakhe kwaba kuningi nje okwenzeka along the way. Ngicabanga ukuthi ngangixoxile ke ukuthi nabantwana baphinda bangababikho emshadweni wami. Kwaphinde nalokho futhi kwaba yiveli khulu kwabheda kakhulu. Endeke engifuna ukusho mangikhuluma ngodaba lami kakhulu kunabantu kuvuka izinto kubona kunemibuzo eminingi engingakwazi nokuthi ngithola isikhathi sokuphendula kulokhuzana ku TikTok banye bezana nenkinga zabo engisadinga ukuthi ngibe nesikhathi sokuyiphendula because kuvuka into eziningi kwabanye abantu besifazane mangikhuluma ngodaba lami. So
ekuhambeni kwesikhathi ke engikhuluma ngakho ukuthi kuyenzeka emshadweni wakho uthola ukuthi ngizothi wena ST kuwena myeni wami indlela ogqoka ngayo angiyithandi uyazi ukuthi lokho kungashintshe kunesimo esasingeke sikwazi ukushintsheka empilweni yami noma ngabe ngeke ngasho ukuthi ngaye ngazama nokwenza iVF laba ngangenzela khona umntwana ngiye ngiphethe imali yami konke akuzange kwenzeke ngendlela engangifisa ngayo okukhomba khona ukuthi kunezinto ongeke ukwazi ukuyithenga esitolo nami ngangifisa ukuthi ngingahamba ngishintshe isimo sami emshadweni ukuze ngamukeleke ngihambe ngiyongena esitolo ngihambe ngiyothenga khumbula nje ukuthi ngaba ku depression ngahlala unyaka wonke ngingasebenza emsebenzini ngenxa yesimo somshado wami ngendlela owusubhlungu ngakhona ngendaba yomntwana so ngahlala ngingasebenza ngadla amaphilisi depression and ngesikhathi udla amaphilisi ke engakunothisa kukona ukudla amaphilisi ukuthi akusizi ukudla amaphilisi we depression okokuqala ngaqala ngiadmit esibhedlela Mawuadmithiwe esibhedlela umyeni wakho unechance yonke yokuzenzela into zakhe wena uadmithiwe laphayana uyagula ngesikhathi uadmithiwe udlala amaphilisi nawe ukhona ukuzinaka noma ufika ngaleso sikhathi sakhe nge2 minutes ubuyele endlini akusikho nje nesikhathi sokunaka ngaleso sikhathi so noma sewusendlini ke so kule treatment okuyona uyang understand ukuthi ulala ngegown udlela empedeni yonke impilo yakho ila empedeni ama medication uyidla ngikhumbula nje ukuthi kwakhona medication engangidla kwakudingeka ukuthi ngangibona nje nokuthi awu ngisho insuku ezimbili seyidlulile ngingakaze ngize ngivuke so imagine ke lo muntu wesilisa obheka umuntu amthandayo odlala amaphilisi ongasakhona nokugeza akasabukeki and lamaphilisi ayakhuluphalisana amanye kuba nezinto nje eziba khona kuwena but ubheka ukuthandwa ngaleso sikhathi ngagcine ngiboka ukuthi hayi lento ngeke izingisebenzele ngeke izingisize ngaleso sikhathi naye usenesikhathi akasabuye endlini ngesikhathi esiright uyahamba isikhathi sakho sespende emsebenzini kakhulu asekho isikhathi sami naye I remember nje kakhulu wena into engayikhuluma uNkulunkulu wavusa umhlabeleli kimi othi mengimdala kudlulile konke okuhle kwami kodwa uJehova usemi nami ngithokozisa ngase ngihlabelela lo mhlabeleli at my age young age ukuthi ngoba ngase ngibona ukuthi okuhle kwami kulomyeni wami kuphelile kodwa uJehova sekuyena ongithokozisayo kwangadingeki umhlabelelo oculwa izalukwazi lezo nabafelokazi kodwa wawusuculwa yimi ngoba ngase ngiboka ukuthi uJehova uyosemi nami ngithokozisa lo muntu okudingeka ukuthi angithokozise emshadweni wami akasekho akasatholakala ngaleso sikhathi sibuilda nendlu siyakha indlu ngoba ngathi mangithi ngicela phela nami mawungena emshadweni ungena nawe kunezinto eziexpectile ama expectation njengawo wonke umuntu wesifazane ngidinga umuzi nami hayi umyeni wami wathi cha angikaza khona ukwenza lokho kusasemnandi ngaleso sikhathi nje kwasekuqala nje ukungabi right wathi hayi ngeke akwazi ukungakhela umuzi wabala idivorce yakhe ukuthi khona izinto ezamoshakala kuyidivorce yakhe so mina sengingena emshadweni wami ngisakhona ukuenjoy impilo yami because yena usene experience yomshado kubhlungu ukungena nomuntu one experience emshadweni wena ungenayo experience omshado ungene nomuntu oseazi ukuthi amakhono athile ajiwa kanjani so ke mengena nalomuntu emshadweni ubuya ngithi ku divorce yakhe so useyaqala ukungitshela ke ngasagcina sithi ayasiye 50-50 siwakhe lo muzi sesiwakha ke lo muzi mina nje senginikezwe ikhadi sekumele ngikube yimini engehla ngenyuka ngangazi ngishuthi oplumber into enjani ngangazi nami ukuthi kwenziwa njani ifoundation yonke into ngagcina ngizakhela umuzi yena nje nginikeza imali yonke into I had ukuthi nizenzele mina ngokwami. I remember last time you mentioned ukuthi he is a pastor. Yes. And he ended up by beating you. Yebo. Kwakwenze njani la kufinyelela la khona ekushaya? Kwakuthola ukuthi nje I remember one of the other days kwakushone ubaba omncane wami. Saba neargument
yokuthi engathanda ukuthi ngihambe ngangifuna ukuhamba ngoba sasesingesenabo abazali thina sibabonile omamncane bethu besisiza befika early ekhaya ukuzohlala nathi siyazi ukuthi umuntu mayishonile kuyahlalwa kube khona abantu abazayo balethe inkonzo dinge ukuthi kube khona abantu abakhona so ke ngicele nami ukuthi hayi bengicela ukuhamba mhlambe kuneviki ngizokwazi nami ukwenza ukubuyisela lokho abazali bethu esisele nabo abakwenzile kuthina remember sesinobaba so ke nathi sidinga ukuthi sithole le support kwaba inkinga saze yaba physically kwaba physical nje ukulwa kwethu ngalesa sikhathi ke esazama naye ukuthi angene enkonzweni kwakuthi makuyinkonzo zomama ngihambe ngeinkonzweni zomama mengibuya sengibuya kojola ngiyoshaywa ke ngikhahlelwe ngishisibele ingangikhahlelwa hayi indaba yokudlala ngishayelwa nje ukuthi mina khona la bengekhona ngithi yena akasayanga phela einkonzweni zabo mama bekiye mina hayi ke kwahamba uthola ukuthi ngishayelwe nanokuthi ngidrive reckless sibuye emsebenzini sobabili masibuya sihamba ngeimoto ezehlukene I remember nje incident yakhona eyona eyangihlukumeza kakhulu siyahamba ungilandela emuva mina ngimboni nokumbona ukuthi yangilandela sishayisa sobabili emsebenzini sisebenza sobabili mase sizongena ngasekhaya kuno understand kunamahamba so ke siyahamba ke mengifike ngipaka imoto une garage yakhe nami ngine garage yami apake naye nami ngipake mengipaka azazovula umnyango wami athi why are you driving so reckless ngithi mina kanjani athi ngithi hayibo driver reckless kanjani athi nje amahamsi awuvela uyawajumpa nje ukhwela kuwona awuhambi right ngithi I'm so sorry but I didn't notice ukuthi ngidriver reckless ayishaya imoto yami ashaya umnyango mayeshaya umnyango wemoto yami ngithi hayibo why uzoshaya imoto yami kabuhlungu kangaka athi ngizoyiphinda ayiphinde angifuni ukuqamba amanga nami inhliziyo yami yababuhlungu ngahamba ngayokwenza same thing kweyakhe imoto ngayishaya nami yakhe imoto hayi ngathi mangishaya yakhe imoto sathi masingena egarage I remember ngangiluka nganginama dread by then angibamba ngawo angiphusha angishaya angiphushela ebondweni kwaqhamuka umntwana I remember ukuthi ngingakhuluma ukuthi ngingakhulisa umntwana wakhe wangithatha ST wangiphushela ebondeni into eyangisiza umzimba wami because yangibona nginomzimba kwakungekho izwi kube ngangumuntu oyislender mhlambe angazi nganyoba kanjani because wayevela ngibambe manje ngibamba ngiphosele ebondeni nami ngiyazama ukufighter back not ukufighter kodwa nje ukumbamba nami ukuthi lento ingenzeki ayenzayo angithatha ngiqhimize ebondeni you remember ukuthi ngithe lo muzi wethu sasawaka engikhumbula kahle ukuthi sasingaka paint egarage kwakusasenje rafinyane egarage so engishayisa kulelo garage umntwana wagijima weza umntwana lo ngithi wakhe ngimkhulisile wathi hayibo baba kwenze njani wagijima wabuza uaunt osebenza endlini weza uaunt ayiwamkhuza ke ngangena endlini ngithe mangena ekamereni sengiyableeda ke konke ngiyableeda ngizama ukuhlala embedeni eze naye atshela uaunt indlela engiuseless ngakhona angitshele nje ukuthi I'm a useless person kanjani ngenzela athi you are so useless sengibona nje ukuthi sekunomoya lento yami yokungabi nabantwana isiletha nje ispirit esibhedayo endlini sokuthi nje mina nje akusenathanda endlini akusekho mnandi then ke ngivele ngigqoke ngihambe ngingashintsha impahla ngivele ngihambe you remember ukuthi ngithe nje endlini bekungakabi right because even ifloor I don't remember ukuthi ifloor yayisi right ngihuzukile then ngivele ngihambe because I remember kwakunalento ukuthi ngendlela alunge ngakhona akusuka umuntu ongangishaya mangithi uyangishaya abantu babengabelieve ukuthi uyangishaya ngoba sinenkinga mangabe sishadile yokuthi kube nezinto ezenzeka kuwena abantu bengazibelieve ukuthi ziyenzeka bebona icharacter yomyeni wakho nesikhundla anaso endlini kaNkuluNkulu so mengihamba ngifika ngizo reporter kumphathi wami ngivele ngidrive ngekumphathi wami ngathi mengifika nomntwana wangilandela wangena nami emotweni ngathi mengifika kumphathi wami
wathi umphathi wami, hayibo, i-ambulance kwenzakaleni, i-accident kwenzakaleni ngoba ngangibleeda. Ngathi mina, no, it's not an accident, it's the same person lo enithi akangishayi, ungishayile. Wazama ukumbiza ke, sayiresolve kancane issue, then ke sabuyela endlini as usual. You know ukuthi kuyahlalwa kukhulunywe kuphinde futhi isimo sibe right endlini. So when the whole issue, you think it happened because when you were not able to conceive abantwana? Engikubonayo njengamanje mase ngihleli phansi nanokuthi ngangicabanga ukuthi umyeni wami angaba ne-relationship because kunalento abantu abashadile uNkulunkulu mayethi asihlale sihlalisane sithandane emshadweni kungabikho umuntu ozongena phakathi komshado wethu. Engakubona mina ukuthi kuyenzeka umuntu azame, abantu besilisa ke banaleyo nto yabo, noma ngabe uyakholwa angeke silibalekele iqiniso, bakhona abakholwayo bangazenza izinto. Umuntu uthola ukuthi wenza into mhlambe udate someone, uzodate umuntu wesifazane ozokuthanda, agcine mhlambe sekunezinto azenzayo ezenza ukuthi naye agcine ngene emshadweni. So engakunothisa wayengesesuye yena, mase ngihlala phansi sengibheke ekuthenini manje ngathola ukuthi ubese ne relationship because yes izinto engangiyibona sezenzeka wayengasewuyi. Yes yayikhona lento ukuthi angimthola umntwana, kodwa ngicabanga ukuthi kwakukhona nomuntu owayephusha efuna ungena emshadweni wami. I remember in the previous episode you even mentioned that you even saw a snake literally. Yes. So that was part of into owawubona ukuthi mhlawumbe umshado wakho usuhlaseleka even. Wawusuhlaseleka. I remember ngelinye ilanga I was doing a spring cleaning. Mangithi ngenza spring cleaning angazi abantu bayawazi umnenke. Ngithi ngingena ngiyaklina ngiphakamisa umbhede ngithola ilive elikhulu ngaphansi kombhede linomnenke. Hayibo ngimbonise sirounde naye endlini sibheke ukuthi ezihlahleni esinazo ayikho le leaf la ekhaya ifike kanjani phansi kombhede nomnenke uhamba slow, azasho naye ukuthi lento le indlela ehamba ngayo slow kusho ukuthi izinto zethu kahle kahle kuthiwa mayivele nje zingasheshi mazibe slow. So ngicabanga ukuthi kwaye khona umuntu wayengena emzini wami ngoba kwakwenzeka ngithole nezibuko engazazi mina uzothe ezosisi bami. I remember nje ngelinye ilanga ngake ngazama ukuzibulala ngisemsebenzini, ngavele nje sasizama ukuresolve ama-issues wethu esasinawo, umuntu esasihleli naye wayenesineke sokuresolve ama-issues wethu. Kwathola ukuthi akalikhuluma iqiniso, ngezwa umoya wami ungasekho right, ngadabula yonke, ngafilo nje ukuthi angidabule yonke into engiyigqokile ngoba nami ngangasekho right, indlela engangihlukumezeka ngayo nami ngangasekho right. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye umuntu uyakwazi ukukhuluma, wena uhlule ukubeka isimo ngendlela esingakhona emshadweni wakho. Ngazama ngavele ngaqaqa zonke izinto, ngangiyitshela ukuthi ngiyoyibulala esithinga ngaleso sikhathi. Ngadrive imoto ngahamba. I remember into eyangibamba lapho kuukuthi ngangishiye la sasikhona ngishiye ibhegi yami yayinamakhadi nemali, kanti la engangibone khona umfule engangithi ngiyoyibulala kona ngangithi nje imoto ngizovele nje ngiyithi 28 ingene kulamanzi idamu lele ngangilibonile. Ngavinjwa utoll gate, mangifike etoll gate anginayo imali yokukhokha yokudlula ku-toll gate. Ingama lapho mengimile waqhamuka umuntu ozama ukungisiza ukuthi at least anginike imali yokubhadala ngidlule i-toll gate. Mayefika wasiboya isimo sami neshethi sengilibambile libhaliwe nekhampani la ngisebenza khona. Avela abona ukuthi akukho right, isimo sikho right, ngiyakhala vele ngizama ukumbonisa ukuthi ukuyifihla ukuthi isimo sikho right. Avele lo bhuti ahambe isikhashana abuya athi ngisazama ukuthola imali, ukutholela imali. Ngathi ngabona ngeambulance, ngavele ngathathwa ngayo admitwa. Mase ngiyibheka le ndawo ubone nje ukuthi mawufuna ukuyibulala kuba nalento isimo lesokuthi yabo manje ngiyaqeda ngempilo yami.
Idamu mase ngilibona leli damu lalikude no freeway kodwa mina ngangitshela ukuthi nje ngizovele ngidrive imoto kakhulu ijampe iyongena kuleli damu ngifike ngiyibulala ngendlela engase ngibona ngayo ukuthi ukuphila angeke kuze kungisiza yini eyenza ukuthi sikubona ukuphila emshadweni kungasekho right ukusaba abantu kakhulu kuvele kubuya abantu ababekhona emshadweni wakho kubuye ihlobo nabangani kubuye abantu abangeke bekholelwe kuwena ukuthi you are in a abusive marriage nokuthi wena you are a failure uhlulekile emshadweni wakho ngoba yini kunabantu abakwaziyo uNkulunkulu abanikezayo amandla okubekezela emshadweni kunabantu ovela ubo ukuthi angeke ngikwazi ukuyibekezelela lena okunye nje njengomfundisi wami engangimethembile ukuthi kumfundisi wami uMyeni wami kushona umntana kasisi wami usisi wami shonela umntwana uqeda ukudeliver umntwana avela aphume ngasekho sihambe siyomfihla umntwana mesibuka umfihla umntwana avela ngisendela imessage ethi ngiyacela ungezi nosisi wakho ekhaya sena uma uzosala nobani usisi wami siqeda ukungcwaba umntwana namhlanje kumele sibuye siyosebenza sibuyele emsebenzini avela athi no angimdingi ngesikhathi athi akamdingi ngethi petrol vele usemotweni angikwazi ukutshela usisi wami ukuthi akamdingi mengifika nosisi wami angitshela athi usisi wakhe angimdingi la endlini hayibo usisi wami ushonela udinga thina njengabazalwane sihlale phansi simbhandishe simtshela ukuthi noma sekunje kodwa impilo isasekhona avela athi nje uMyeni wami angimdingi ngangicabanga ukuthi uyadlala the following day abuye ne protection order sure khuluma ngomfundisi abuye ne protection order ethi usisi wami makaphume kwagcina sengimchazela ukuthi hayi indoda phela la saya 50-50 sawakha lo muzi ukube kuthiwa wena ngempela wawufuna ukuthi kwenzeke ngendlela ngisho ukuthi angikuhloniphi kodwa kube kwakufuna wena wenze ngendlela yakho kwakufanele phela mina ngingafaki lutho ke nami kulomuzi ungakhela umuzi ngizohlala ke ngazi ukuthi ngihlele emzini wakho but nami khona ngikufakile la ngiyazi ukuthi masishadile imali yethu sonke kodwa indlela manje usungihlukumeza ngayo ngosisi wami ngithuke nangakho yabo nje umuntu meze kuthuka kuthuke nangekhaya lakho ayikho into ebhlungu njengaleyo emotionally ngangi-abuswa physically ngangi-abuswa financially ngangi-abuswa. You mentioned ukuthi he cheated on you. Lo muntu akucheatela naye yaqhubeka relationship yabo ngoba yena wena ngokwakho ubona ngathi ukuhlukumeza awakhe it was like because wena ubungabathola abantwana wamthola yini umntwana nalo akucheatela naye ukuchitha kwakhe kwaba serious sengiphumile emshadweni not sengiphumile ngaphuma endlini ngithi okokuqala ngizangivele ngidivorce ngaphuma oda ngizangisabuyela endlini ngaphuma mengiphuma mengithi ngiyabuyela endlini ngoba wesikhathi seCovid ngithola iwardrobe yami full impahla zomuntu wesifazana yila ngabona khona ukuthi vele sekunomuntu wesifazane akhaleke azama ukuxolisa nokuthi isimo sibuyele ayi ngimtshele ngoba kwase kunezinto ezenzakalayo ezistrange even ezishintsha umzimba wami emzimbeni wami engeke ngikwazi ukusichaza engicabanga ukuthi mhlambe ngayichazela omunye umuntu not public ezase zenzeka emzimbeni wami esingase ngiboka ukuthi la ngizofa la ngiphuphe nje kunento engiyiphuphayo ngiphuphe namakati engena ngaphansi kukuningi nje okwasekwenzeka emshadweni wami so ngiboka ukuthi kunento eyenzakalayo la kodwa kuthe la khona sengiphumile emshadweni wami kwangena lo sisongenile engithe akuhlala ngesikhathi eside wayesethola umntwana omfana la engaprove kakhona ipoint lokuthi really uyabona mase kufika umuntu wesifazana afika yenze lento wena ohluleke ukuyenza emshadweni wakho so esekuprove ukuthi ngempela wena uzali awunabo abantwana so wafika wabenza abantwana usisi nini ke kuyenzeka sisemsebenzini useyeza nalo sisi ngikhuluma ngomfundisi mayeza usisi hayibo ngithi ngiyabheka usisi uqimbile ezandleni zakhe lo muntu phela ufake nobuhlalu kunesign yokuthi kunobusangoma la kulo sisi yila ngabona khona ukuthi yilo ntombazane engangithi mina ngangambuki njengomuntu owayengangithathela umyeni wami oh she was like isangoma
isangoma nje kahle kahle isangoma because namanje senginekuza ukuthi vele isangoma lo umuntu loyo. What is it that you have tried to save your marriage? I've tried the bishop ukuthi beze wayengafuna ukuthi sihlangane wayefuna kube nama session enziwa nami ngingedwa naye eyedwa because kunomunye umfundisi owazama no bishop wathumela umongameli ukuthi ezazolungisa isimo sethu wayengavumi ke nje ukuhlangana no bishop at all engavumi ukuhlangana kanti nami kunezinto engangikhuluma ngoba kubalekile ukukhuluma noNkulunkulu ngakhuluma noNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ngibonisa ama signs ukuthi ngempela lo mshado khona noma ukho. I remember we were driving on a freeway yengitshela nje ukuthi uchoose abantwana bakhe than ukuthi angachoose mina. Ngathi endleleni umyeni wami masingafika endlini ayiphinde lento ayishoyo ayiphinde Nkosi kobe kuyisign yokuthi ngisendaweni wrong. Ngambuza wayiphinda kwenzeka ngelinye ilanga ngimbona ubusy ugcwalisa amaphepha mina ngiyeza ngimbona nje ukuthi kune emsebenzini nje sisebenza ngepaperwork eningi enhlizweni yami kufike nje ukuthi lo muntu usayina amaphepha edivorce ugcwalisa ufila amaphepha edivorce angazi kwenzeka kanjani besithi inhliziyo yami Nkosi mangabe ngempela lo muntu lamaphepha wa complete we divorce lo mshado akusiyiwo. Ngiyakhuleka naNkulunkulu ngelinye ilanga siyawenza i-joint prayer naye sikhuleka ukuthi uNkulunkulu makasave umshado wethu. Then mangathi ngiyangena vele endlini ngithola ukuthi umyeni wami wenza lento vele ngithe uNkulunkulu mayibe yisign. Ngafonela ubishop ngathi bishop zinje ngangakwazi ukukhuluma thina ke sifundisa ukuthi uNkulunkulu maye bahlanganisa abantu ababili uhlanganisa ubulilo behlukene bomuntu wesifazana nomuntu wesilisa. Mina ngifundisa ukuthi angikwazi uvele ngijampe ngikhulume nomuntu wesilisa. Ngifundisa ukuthi ngikhuluma nomama. So ngangikhuluma nomama okwenza ukuthi ngikhulume nomama ukuthi waba open nami kuye ngempilo adlule kuyona ezama naye ukuthola abantwana. Ngikhulume nomama ayakhuluma athi ubaba uzokhuluma nobaba akhulume naye amstophe athi maye mstopha astophe vela ngasawenzi kodwa le abuse mayiloko iqhubeka isithinta nalomntanami engithi umntanami engimthanda ngendlela emangalisayo lo engamkhulisa mesixabene usemkhipha esikolweni akabheka ukuthi esikolweni uJanuary noma uFebruary noma uMarch umntwana uzongitshela nje athi ubaba ubeyothatha iremove. Sure. Esikolweni sengihamba wakwenza lokho kabili okokuqala wakwenza kwacishe kwangibulala waze wathi udokotela save your wife ngoba ngangakwazi ukuphila ngaphandle kwalomntwana. Wahamba umntwana unyaka owodwa luckily sasiclose ngandendlela nefamily yakhe ngoba ngengakhuluma nje ukuthi ngangize ngimdrive ngimhambise mengifika nje lena kwakuyimina umama wakho yena umzalo la biological mother wayengabizwa njengomama I don't want to mention a name umama womntwana kodwa yimina engangibizwa ngegama lomntwana. Understand ake ngenze nje example ngangibizwa ngomama akusuthulani kwakuthiwa umama kaThulani kodwa loya kwangesumama kaThulani ngangingena kulawa amakhishwa kuloya muzi ngipheke ngoba sasizwana indlela engangibaphathele kahle umntanabo nabo bengiphathele kahle siphethene kahle ugoge communicator nami kuzo zonke izinto ngoba kwaba nenkinga ngesikhathi engakashada usisi kodwa that time eseshadile usisi abazali ke bayakwazi ukuprotector imishado yabantwana babo abakwazi ukuprotect imishado yabanye abantu because ngesikhathi engakashada usisi wayekwazi ukufona endlini ngithi ngiyayikhuza leyo nto ugogo angayiboni kodwa wanele ugogo usisi wathola umshado ugogo washo wathi hayi manje sekumele sicommunicate thina sobabili lapha singabazali bomntwana. Nina ungena emshadweni yena akazini ukuthi wena unenkinga yokungabathola abantwana. Ngangimchazele kodwa wayenale hope enzima kakhulu ukuthi sisanga ngengachaza ukuthi ngenza ama operational 4 ngilala ngiadmitwa endaweni yabantu abayodeliver abantwana nami ngilala ngizwe pain efana neyabo kodwa ngingagoni injabulo ingabikho ngoba kuba nepain enenjabulo mina yami yayiba yipain engenanjabulo ngoba ngangakwazi ukugona umntwana ngizohlala nalabo sisi bahamba uncelisa izingane zabo nami ngicine sengidlalisa izingane zabo because ugynecology uadmit ku same ward. Sure.
Perfect. Nayibonela nani lapho ke, please drop your comments and usizwe na ukuthi uthini nalolu daba esilukhuluma la, as we are approaching sesizwe ngasekugcineni kwe-episode yethu yanamhlanje. Sizama ukucover lezi zinto lezi umama wayishile esasiyikhuluma la. Mama, I have this one more questions. Ngifuna ukuchecka la ukuthi, let's say mina nawe sishadile and sesifinyelela khona manje sihlukana khona. Omunye umuntu uyawuthola ukuthi mhlambe I'm the cause of ukulimala komshado. Kodwa the truth is nawe na i-contribution ekulimaleni komshado wami. Mhlambe kungangaba yilona iqiniso uma ngingathi umshado wami ulimale mina angenzanga lutho noluncane. I want to check ukuthi, when do you think what was your contribution ekulimaleni komshado wakho? I-contribution eyaba khona ekulimaleni komshado wami eyaba sesayidini lami. Eyokuthi ngicabanga ukuthi ngangakakhuli kahle. Okay. Ngangakakhuli kahle because kwakufanele ukuthi noma ngabe ngiyambona wenza ngendlela enza ngayo, mina ngivele ngithule. uNkulunkulu angipha ukuthula. Ngoba kuze kuliwe nje, ake sibuyele emuva ekuthenini ushaya isicapha semoto yami. Ngenxa yokuthi sengihlukumezeke kakhulu kunomshado, nami ngiyashaya isakhe isicapha. Uyangi-understand? Ngendlela engase ngihlukumezeke ngakhona, nami ngase nginakho ukuthi kunzima ukuthobela umuntu ongakuhloniphi nawe. Yes, ngangimthobela mina umyeni wami, bengimphekela, bengibuye emsebenzini bengaphekelwa mina yihelper umyeni wami. Impahla zomyeni wami bengawashwa yihelper. Bekungenzeki lokho. Kodwa bese kugcina sengibo ukuthi ngendlela angiphatha ngayo nangendlela angihlukumeza ngayo akasesiyinyama yami lo muntu. Sekukhona nami ukuthi inhliziyo yami bebhlungu, nanokuthi mayezothi angingaye ekhaya ngisibone mina isidingo sokuya ekhaya. Ngase ngibona ukuthi kune relationship, kunezinto eziphusha lo mshado lo okhona. Ukube kuthiwa nami ngase ngigrowe enough, mhlambe ngangiyohlala kulomshado, kodwa ngibona ipossibility yokuthi ngangiyophila. Yeah. Inkinga yami yayilapho. Ukuphila kwakungeke bebikho. Ukuhlala emshadweni kubalekile ukubekezelelana. Ngithi ke mina kumlaleli ongilalelile one situation efana neyami, noma ingeke izifane yokuthi uyashaywa uabusive relationship, eyokuthi umuntu mayiseqala ekubeka isandla usuke sekhomba ukuthi awusinyama yakhe. Because immediately umuntu ekushaya kumele abuzwe naye lobo buhlungu. Mengikhala kumele abuzwe naye ubuhlungu, akhale, sikhale sobabili, axolise. Kokuqala uqala axolise umuntu wesilisa mayike abuse. Kwesi-2 akasaxolisi, sekujwayele ukuthi vele wena uyakhala. Futhi mawumuntu okhala uphinde uphuma uhambe mhlambe uyohlala kini, ugcina sekujwayele nje lokho. So umuntu nje mayekubeka isandla angafeel ukuthi wrong noma eseboniswa, mina ngibona ukuthi leyo nto isuke kuseyinto esingakheka, into angayenza nje yokuthi aqhamuke namablomu phezulu kwecoffin yakho awabeke athi sorry. Ungasekho. Ene kulula ke nokuthi umuntu mayesekubulele ninobabili aqede azame nemizamo ngoba nisuke ninobabili. Omunye umuntu kwamanye ama incident ukuthola ukuthi lo muntu akashonanga namhlanje, ubulewe lo muntu namhlanje, azatholakala ngelinye ilanga. Angazama indlela zokuthi wena uyibulela okanye ashintshe nesini ibukeke ingesiyo lento ebukeke ngayo. Same person abuya azofaka ama flowers. Mina lokho engangikubona kumyeni wami ngoba wayazi ukuthi njengoba sengigula ngilale ibhedlela ucontributeile kungihlukumezeni, kodwa wayeba hands on ngalendlela makuthiwa ngiwile emsebenzini akwazi ukungicosha. Kunento nje engase ngiyenzile ye-recording engase ngiyenzile ngoba ngase ngiboza uzofana ekhaya. Ngase ngirecordile mina ukuthi the day mina sengishonile icoffin yami seyingena kuzoba nento ezodlala, iclip ezodlala. Mayidlala le clip yayizothi ngicela kube khona abantu abaphumayo. Okay. Emncwabeni wami.
naye kwakufanele aphume emngcwabeni wami bese ngicela futhi before aphume angikhiphe kule coffin yakhe enhle ngoba lobuhle abonisa abantu yilobuhle angangibonisanga bona ngisaphila ngicela ngikhiphe mina ngangideserve ukurepha ngento ezimhlophe ngithathe ngiyongcwatshwa angabibikho angangcwabi ngendlela ayisengihlukumeze ngakhona waye ngishaya azi ukuthi mhlambe siya endaweni ethile ngivuke ngishayiwe benganqena umyeni wami ukudrive angishiye ahamba yenkonzweni mina ngilandele ngemuva once usubona abantu bedrive yes kubalekile ukuthi nibe nezimoto ezimbili ekhaya kodwa ukwenzela ukuthi mhlambe nomunye mayephuthuma endaweni ethile kodwa nje ke abantu mase beqhamuka ngeindlela ezihlukene nomunye sefika yes thina mhlambe sithatha isikhathi ukugqoka kwamanye ama relationship ke ukuthi mhlambe ngislow ngisebhizi ngemakeup thina sase singasahambi sonke okunye kokwenzeka ibandla alive libathanda abafundisi uthanda babethanda ngalo umyeni wami la lenza ukuthi noma ngireporter bavele nje omama abadala bangabi nendaba ngoba umfundisi wabo bayamthanda angisho ukuthi babe ngangithandi kodwa nje babevele nje kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uyalibika nodaka lakho kubantu abadala bavele bayithulele nje uzohamba bengashongo lutho abazalwane ngendlela nje obona ngakhona ukuthi umfundisi uba yinto enkulu wena mama umfundisi noma ukhona yes bayakuthanda kodwa ubaba umfundisi uba yinto ethandwayo noma ese wrong baba umfundisi abantu abakwazi ukumcorrect ukuthi wrong. Do you still believe in marriage? Mina ngiyabonga ngithe mina uNkulunkulu ungidlulisile ekuthenini ngishonelwe wangidlulisa uNkulunkulu ekuthenini ngishade ngiphinde ngibe single mangibheka ilife lama zonke lezo ubusingili ukushada idivorce lokhuzana ukushonelwa idivorce ukuba ekumnandi ukuba singile kuukuthi wonke umuntu uyafuna wento wesifazane ugqoka ingubo emhlophe hayi mina ngiyiphilela kamnandi ST njengamanje ngiyiphilela kamnandi mina ST ngafunda ukuyithanda inkinga yabantu besifazane ubona sishaywa sihlushwa kangaka singena ngemshange ngamafastele emawindini emishado ingoba sifuna ukuthandwa. I understand kunabantu abangazange balithola uthando labazali thina silitholile uthando labazali kubalekile nokutshela ingane yakhe entombazana ukuthi uyayithanda mekumele futhi uyiqabule ingane yakho ayingaze iziqatshulo uboyfriend wena mzali ungayiqabulanga ingane yakho ungayitshelanga nokuthi yinhle ngoba emshadweni once umuntu wakutshela ukuthi umuhle uvela ubo ukuthi hayi ngaze ngathandwa la ngafunda mina ST ukuthi ngibe namafoni awu2 ngangiyi SMSL ngiyitshela ukuthi I love you Nozipho you beautiful after ngiyeka amaphilisi depression ngaleso sikhathi ke mangiluzi weight mina ngangishayiphekile ngangimuhle ngifaka nehili lami elide ngiyithanda ke manje ngafunda ukuyithanda noma ungathi mina ngimubi ngicisha niyangibona umuntu wesifazane mawungibhekile if wena uthi ngimubi mina ngimuhle okwakho lokho ukuthi ngimubi mina ngimuhle akekho umuntu wesifazane wesilisa njengamanje ongafika empilweni yami azongitshethi ngimuhle vele ngimuhle kukuwena ukuthi ubona phi ubuhle ububi bami mina ngiyasukuma ngiyibuke esibukweni ngibe nqunu ngiyibheke ngithi I'm beautiful mina I'm beautiful esi I don't need a man to compliment me angitshela ukuthi ngimuhle ngoba umuntu wesilisa owezempilweni yami for 2 years wangitshethi ngimuhle kodwa wathi mayefika emshadweni wami wangilimaza sure so anginayo ihope yokuthi ukhona ozohluka especially mawuhlukunyezwe yinceku kaNkulunkulu umuntu owazizwi kaNkulunkulu it's not easy ke ukuthi ngizosukela nje omunye umuntu ngithi futhi ke ikhona imshade yeke yafika mina sengiqeda ukusengade ngidivorceile I remember nje another guy from Durban ST umfundisi wathi ufuna ukungishada ngathi ngiyambuza iage wathi wa 73 ngathi awungixoxele ngempilo yakho akana history hayibo awuna history kuyo yonke leminyaka yakho awuna history ukuthi ngeke ngayenza ku1 no2 no3 hayi ngeke ngikhona ungcono nomuntu ozokutshela ukuthi yazi ngisukela ngasuka la na uzokwazi ukuboka ukuthi lo muntu umeshort
mina futhi ngilinyazwe umuntu omeshodi zonke izinto ayethi bamlimaza ngaze emshadweni zazenziwa uyena. I remember nje mayefika ST empilweni yami lo baba umyeni wami, angifuni ukuthi ngithi lo baba ngoba vela ngakabi nomyeni noma ehleli nalo sisahleli naye wayeshade nami lo muntu, angakezwe kuthiwa bashadile, wayeshade nami. So engikhumbulayo nje engaye okokuthi uthando wafika kimi engenalutho, wafika kimi enezikoloto, ngathi asiqale ngalesi nalesi ngamkhokhelisa izikoloto zakhe. I remember I said ngamlobolela ngisho umntana wakhe. So kukho konke lokho engikubonisile mina kuye, wonke umuntu wayembona ukuthi ushintshile kodwa indlela ayenza ngayo kumina. So ila ngabona khona ukuthi ngempela uNkulunkulu unothando lungapheliyo. Afethu yeah no, it's tough ngempela. Maybe now you have your own question. And can you please drop your question like in the comment section to Mama Omile. I promise uthi uzwabuka mhlambe na uzoreply nje ngokuthi I'll text it back to your comment yakho. Please drop your question if you have your question kuyena. But nje mama sifika segcineni ngicela ushare inamba yakho nokuthi abantu bakuthola kanjani. Ngicela ningithole ngishile inamba yami, abantu bayangifonela. Yeah. Noma isikhathi ngingenaso. Yeah. Ngiyacabanga nje ukuthi uzongisiza nawe ukuthi sibasiza kanjani. Balimela abantu besifazane. Yeah. Kunosisi nje odrophe ama pictures zakhe ST ushayiwe lo muntu wesifazane ushadile. Ushayiwe umye bantu besilisa musana ukushaya sishayiwe emakhaya. Sishayiwe emakhaya sakhuliswa. Ongake usakuthola kimi ngingake ngisakwazi ukushintsha. If angikwazi ukuhlonipha musuku ungiphoqa ukuthi ngihloniphe ngenduku. Induku ngeke izingisize. And iabuse uzoboshwa. And really ngelinye ilanga uzomangala uthola ukuthi ngempela uphila impilo yakho yonke ejele. Umuntu wesifazane uyahlonishwa. Umuntu wesifazane akakwazi ukuba ingane uphinde umshaye. Akashaye umuntu wesifazane. So ngempela mawusuzongishaya sengilimele ngifuna ukukhuluma nawe nje ngane yakwethu unabantwana nayo yonke into mina ngazi abantu besilisa abafunani ngoba mina ngicabangayo ukuthi mhlambe ngahlukunyezwa because ngangena abantwana. Lo sisi unabantwana ushayiwe indlela ngimbuza iquestion eyodwa ngathi uke wambophisa yini lo muntu. Angisho ukuthi asiphume sonke emshadweni. Kunabantu uNkulunkulu yabona nje I remember ST ukuthi uNkulunkulu mayokhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. uNkulunkulu kuthiwe eGibhithe laba bantu babegqilazwa benika imisebenzi enzima yokuthi bangakhona ukuzalana abantu. Kodwa uNkulunkulu wabenza ukuthi bakhona ukuzalana abantu. uNkulunkulu mangabe lo mshade efuna ukuthi uhlale kuwe uzoyenza indlela yokuthi ubekezele. Once uNkulunkulu esakunika amandla okubekezela, ngiyakutshela mina lo mshado usuku uzosiza abanye abantu ukuthi kuyahlaleka. Ngoba emshadweni engicabanga ukuthi ST kubalekile okokuthi ngibekezele ST sihlushwa abantwana bethu. Sihlushwa ama-in-laws zethu. Angikwazi ukubekezela emshadweni ngishawa uwena wawuthe uyangithanda. Angikwazi ukubekezela emshadweni wena usubona omunye umuntu wesifazane emuhle ngaphandle. Ngiyazi ukuthi nibuthakathaka abantu besilisa, kodwa umusu umthwalile umuntu wesifazane musu kungenza ke mina ngifile ngempela ukuthi angiseyilutho endlini. Qhubeka ukwenze konke obekufanele ukuthi ukwenze endlini. Mthandeke mawufuna ukumthanda kodwa ngifihlele. Yabo nje mina njengoba sengiphila single life. Ngiyatshela ST abantu abashadile mina bayakwazi ukuthi bangisendele ama message bangitshela bayangithanda, especially njengoba nje izinto zami ezinye sezikumini bangifonele bengisendele. Umbona ngani umuntu wesilisa ukuthi ushadile ake umsendele nje ivoice note ebusuku angeke azayiphendule.
okukhomba ukuthi ucommitted nomuntu wakhe and akekho umuntu osilisa ozombona engasho ukuthi ngishonelwe engasho ukuthi ngidivosile engekho committed. Once wangena emshadweni wabanye abantu wafuna ukuyicuphisa, yazi ukuthi ngempela lo muntu omdestroyayo omunye umuntu wesifazane, ulimaza omunye umuntu wesifazane emshadweni wakhe. Asingalimazani sodwa singabantu besifazane, ngoba amadoda namhlanje ashaya nje kanjena, abantu besilisa bashaywa kanjena, abantu besifazane, ngoba abantu besifazane esithi bayabashaya abantu besilisa. Abantu akusithi sina sodwa sihlukumezene, abantu besilisa bayahlukumezeka emishadweni yabo, behlukunyezwa yithi singabantu besifazane sesithandana. Umuntu wesifazane athandana. I remember kunosisi nje Nkosi yami oxoxile nami wakhuluma ngokuthi kunomuntu othatha umyeni wakhe. Wathi maye ethatha umyeni wakhe wamthatha eshadile naye. Uthi lo sisi indoda le ba approachene bobabili kodwa they are still in a relationship. Kusho ukuthi lo sisi akanandaba nalomshado wakhe, unendaba nale boyfriend eshade nalo sisi. Uthola ukuthi labantu bashadile bobabili bayahlukumezana. Akungcono uphumeke kulomshado mawubona ukuthi awukho right than ukuthi uyodestroy omunye umshado womunye umuntu. Asithandane singabantu besifazane, sihloniphane, abasakhonayo ukuhlala ngiyacela ukuthi mabahlale. Ngicela futhi singaba advise abantu ukuthi mabaphume emishadweni yabo. Hlala makusahlaleka kodwa ungafele endaweni ngoba uthi uyathanda. Thank you so much. Afethu also sharing number yakho ma. Yeah. Inamba yami is 078 961 8235. Ngiyatholakala ke mina ukusiza umuntu wesifazane 24 hours I'm available. Kuukuthi nani niyabona kuyipage lami ukuthi bangakanani ama comment angakanani, abantu abakhomentayo yes bakhona abazwelana nami kodwa kakhulu abantu bachaza ngeinhlungu zabo. So ngiyazama ukubasiza, ngiyazama kukhona nje nabanye asebengene kwamanye ama group engibafaka kubona, ngiba refer mangibona ukuthi angikhona ukukusiza. Ngicela ungafeli kuleyo ndawo kuyona. Noma omunye nje ade ekhuluma ethi sike sithola umuntu wesifazana athi ingane zami zizokondliwa ubani. Izwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu ake nibheke inyoni azilima sihlwanyeli kodwa ziyaphila. Musu ukuhlala kwi relationship eku-abuseayo because uthi wena ngihlalela abantwana bami. Labantwana bakho bahlalele bazophuma bayoshada ngelanga bakushiye bangakunaki nokuthi wawa exist. Thank you so much Afethu. Siyabonga kakhulu. It's heavy. Thank you so much for tuning in. Mama siyabonga kakhulu. Thank you so much. Asihlangane ngoLwesibili next week Tuesday, same platform, same place. Amen.